Baba mabizela ninjani? Awu igama elikhulu kangaka elithi baba. Ngiyaphila dadewethu kunjani ngakuwena? Hayi ngiyaphila na. Haleluya igama lenkosana. Yebo hayi siyabonga iperformance emnandi kangaka. Hayi mina kuwumsebenzi wami ikhathi zonke. Hlezi ngizokwenza into elapha. Into ecokeme. Ngiyakuthembisa impela. Yebo. Mina ngoba ngithola imibuzo yami nje imncane kakhulu. Owokuqala ngizomemezela indaba ka6 December. Ngilandela ukuthi i-album iphuma nini? Ya umhla ka6 idate enkulu kakhulu. Ake sikubeka yabona ukube kuthiwa nguhulumeni bekuzoba iholiday ngalelo langa. Ngoba i-album eza ngomhla ka6 December inkulu ngakwelami isayidi. Engithemba futhi ukuthi abantu bazoyamukela ngendlela engifisa ngayo, ngendlela ekusetshenzwe ngakhona. Yebo, so i-album ngoba izophuma ibapha abaculi esingalinda mhlawumbe sibabone osebenze nabo ku-album. Ngizocela ukubagondla kwamanje ngoba akukabi nayo information engiyihambise emphakathini kodwa ngeviki elizayo kukhona kuzobe sekubonakala. Okay. Then umbuzo wokugcina-ke ukuthi kunjani ukusebenza manje njengoba usuzimele nje ungasekho ngaphansi kwenkampani? Mfowethu ngijabule uyangibona kahle kanjani? Angifundi ukuqamba amanga kuyasebenzeka. Engifisa nabanye beculi futhi bakwazi ukuyimela. Kodwa nalabo abaphethwe bayiphathe kahle babahlonipha abaphathi. Ukuphathwa-ke kubalulekile. Kuyadingeka ukuthi uma umuntu ulawuleke kube nomuntu okugayidayo ngendlela eright. Kodwa kudipende ukuthi uphethwe umuntu oright na. Abaphathi ababahloniphe kungabi yibona abaphuma esandleni akuphuma umphathi. Angimele lapho. Hayi sibonga kakhulu. Sesolindela ke-album ngomhla ka6. Mfowethu hayi umhla ka6. Angazi angime lapho kodwa ngiyanxusa impela ukuthi engathi ungahlala ekhaya ungayilaleli kumuntu uyilalelele wena. Ngiyabonga kakhulu ithuba. Akubongathi sikusentanda bhodwa. Haleluya. Ngiyabonga.